Sinye isehluleki lomdonsiswano wempilo. Ilesi esicashile uma umcabango wokuzama usifikele. Sahoba emakhosombeni okuvaka sesaba ngisho ukuzama. Ilesi esithe impilo esiphosela ithuba lokuvuka. Sona sabona isigcawu sokugiya ngokuvaka. Sashaya esentwala ezithebeni zokuthongo. Sazibuza ukuba kombe lezikhumba bengingasusela ngubani kusemnandi kangaka ukuzidonsa ubuthongo. Busivale amehlo sabona ukuzinakekela ukuzilahla entilongweni lokuvila. Siyazenyanya isehluleki sikholiswe nje kumnandi bengubo. Sibona ukuzifudumeza ukuzithanda ize inhlambelanga isivele ngekhaya. Sithi ngingaphuma kanjani izibulise ngamakhaza omusa. Sisho sisiduduza siyazenyanya ngobuvili nohoke. Siyazibuza phoke ngubani umqobi nakho-ke emajukujukwini kuyo imiqingo yemibhalo munye umnqobi olotshwe qala. Yilowo onqobe umcabango ungabaza kuqala ungakamnqobi wona ngamandla nangolaka ukukhala. Kumfica esendawo ezintaba umnqobi egqolozele usuku ezinhlambini zamehlo. Ethina muhla elamanqaba esho ifihla izinzipho efinqana ebunzini. Ulanga lona nanga amathuba amasha eminyaka. Ulanga lona ngumhlobo wethu weminyaka. Akaze wasilahla nakanye sibona ngaye njalo uma ukuhla kusho ukumuka nathi athi kubaba ngeke kungazi ngabe imihlobo. Ongacashela usho nje kudala ezihlalele ungafunga kwalanga lelo libona ngaye ukusakwayo. Lasho lathushuka ilanga wanqoba ungafuni ufuna ukuzama ngakho lokukusa ithina laba ngokusa maye kulo ivila ngokuba. Sinye isehluleki lomdonsiswano wempilo ilesi singafuni ukuhlula ukuzama. Siyamxaka isehluleki uma sesihlula ngisho umcabango waso wonke abazali. Singihlekisa emlonyeni isehluleki uma sesithi lokho kwenza kwaso senzela umuntu wesibili siyadibana. Konke okwenzayo uzenzela wena uma ikhona umuntu wesibili usho sesibukweni. Ukuvila, ukufa, ubuthongo, ithuna uqobo. Inkundla yezehluleki lapho siveza khona ikhono lazo lokuzinyanya. Uma inkondlo la isibhuku singakubalulanga nawe awuzona isehluleki ungapheli ukuzama. Ukuzama ukona nomqondo nokubheka. Wamotivator umvuzo. Hayibo.